sithi phezulu ngamakhehla kaShembe phambili uzofuna isigubhu sika 6 million. Awuqambelana manje uthunyazi lana nawe uqambelana manje TikTok. Nginibingelela ngiphinde nginamukele kwezanamuhla ezithi sekuyishubele intombazane eyayithi ilalwa wonyazi. Khuluma usebenzela ba unqenqoshi bekholela. Khona indaba lenqamba manje ithubana la doda yakho sizibuke camera. Awuqambelana manje uthunyazi lana nawe uqambelana manje TikTok. Baba wonana nobaba wena. Wakufonela phoyina wakufonela. Indaba usefonela. Baba unefoni baba. Siyaqabuka. Thina safonela thina sasini. Uthathina wena. Indaba ungazibona lapho uzenzani uthola amafoto uzenzani ithombe lakho indaba ungathola isizamanga uqamba manga ungagqokile ngani qamba manga isithombe foni indaba nje awula lisusu uyasangana ekhanda wena awukazi ukid abantu ngale lekhithi namakhosana udede ngibe nayo imvunulo lokho ngaqala wena lasiyewa uyenzani uye lo ubonga indaba wasedubonga ngakhathi yamona umuntu kathi ufeba ngaye ngathi angaphakathi wena usendithombe ngala ukhiya amadoda abantu ungathi cha ku social media umuntu indaba ubonga ngakhathi esithombe sakho umsebenzi ayifuna ukubona abantu engisebenza nabo Mina esami isigubhu the reason it is 6 million it's because of the ingredients izinto engiyisebenzise ukukhanda leso sigubhu. Uma ngithi 6 million definitely sure ngidlulile mina ku 2 million ngifuna izinto engiyifake ngaphakathi lapho. Then the rest of the money it is my profit because I believe ukuthi manginika lento izokuthatha from which level ikuse kweyiphi level because kunezinto engisuka la ngiye Benin, ngisukela ngiye Ghana, ngisukela ngiye Kenya, ngiye Nairobi, ngiye Ethiopia, ngiyofuna izinto. Mangifika lapha ukungena ehlathini lakhona noma ungena ngibona umkhulu wakho nomgogo wakho, uthola ukuthi bazothi letha 300,000. I pay that money. Mangifika lo gogo wakho athi yena ukukunika lamafutha, ukukunika lesisilwane, ngicela unginike 600,000 ngimnikeze. Mangibuye I calculate even my ticket money, imali yama hotel engilale kuyona. Ngicalculate yonke lento ukuthi right lento mase ngiyenza izoyenza kanje. That's it. Abantu lokho beyithumele njalo imbono yabo ngodaba lakwaShembe olusemathini kulezi insuku. ukwazi ukugxeka ingane eyovusa umuzi wenye indoda ube wena uhlulwa impilo uhlulwa ukuzibamba ukumanje ubhema ngisho insangu uyisidaku lale emaclubini ubhejwa ngebhodlela likabhiya ukwazi ukugxeka ingane abazali bayo abamukele inkomo bamukela ilobolo ngayo ingane eziphathe kahle kwaShembe yaze yalotsholwa ukwazi wena ukuzoyikhawuntela iminyaka ukuthi ineminyaka emingakanani alikhi lokisho ngalazi wena uhamba uvakashela abafana sifebendini ubhizi manje ugxeka ingane ezine future ingane ezilotsholwayo uzibalela ama age uchecka ama ID masimbenja yeka nje ukusijwayela kabi sithi phezulu ngamakhehla kaShembe phambili sithi phambili ngeingane ezincane ezilotsholwayo zihambe ziyovusa imizi yamadoda sithi phambili ngalezo ngane izingane ezingabheki iage ebese zenza izinto zamasimba ngama age azo izingane ezazi ukuthi age or no age ngazalela ukuyovusa imizi yabantu sithi phambili ngalezo ngane lezo